Mnani guys, igama unqobile ngiphathela amazibela omkhokha angumhla ka-7 August. Umphephethu usemane wenza iphutha-ke guys, wadlalisa uvula indlela ngendlela uNomkhosi angayithandanga. Bekade emphethe umzukulu wakhe emteketisa ethi, sawubona mkhulu wakusasa, sawubona. Hayi ungakhali phela, usukhumbula uma nobaba. Hayi phela wena umkhulu wakusasa unenhlanhla. Abantu bonke bazokukhothamela bathi haleluya, ufanelwe. Dadewenu, abafowenu, uma wakho, bonke abantu balekhaya bazobe bethi haleluya, ufanelwe kuwena. Lapho uNomkhosi uncondile ngekhona guys, uzwa yonke inkulumo. Phela manje bese etshela ukuthi yena njengoba ukhulekani athi uyena umkhulula ngempela, indodana yakho uNtuthuko uyena ozobe eseba umkhulula kusasa. Manje sekukhetha uvula indlela omncane kunoNtuthuko. Uze wathi umphephethe, ngisho noNtuthuko uzothi kuwena haleluya, ufanelwe. Lagcwala ulwandle kuNomkhosi, lagcwala. Angazi-ke noma lento le ayishilo umphethethu isizomenza ukuthi ayizonde yini ingane kaMabusi. I hope not. Ingane ayinakuqala. Futhi nje ubana nesiqiniseko sokuthi ngampela lento ayishoyo yokuthi ukhulekani uyena okhethiweyo iyiqiniso yini noma cha. Sazi Nkosi yami. Umbango ayibandla. Usazohlasela impela lapha kaMthimba. Ngapha-ke nangu uNokubonga uvakashela uma wakhe nenqwaba yamagrosa. Uthe mengena nje esicabheni wamane wahlina qala uMazungu. Wathi yini wena ufunani la? Wathi hayi bo ma, ngizokulethela ukudla. Ngithi nje wena uthe ulambile, mina ngibe ngize ngikwazi ukuqhubeka nempilo yami ngazi ukuthi ulambile na izolo lelo ungadlanga. Wathi angifuna igrosa yakho mina, ngeke ngize ngondle wena mina Nokubonga. Wathi hayi bo kahle ma. Wathi ngithi wena uncisha umuzi. Wabona Nokubonga ukuthi ayikho lento leyo. Wathi igrosa wahamba wayibeka ekitchen. Waqeda lapho wavula isikhwama wakhipha umgqonqo weyogathi. Wathi ma, yini le ngiphethe? Waqala uMazungu methi ha, iyogathi. Wajabula wahamba waya kuNokubonga, wafike wayithatha. Wathi siphi ispoon? Wathi ma, namanje usayithanda iyogathi? Hayi ngeke uzushintsha. Wathi ya ngiyayithanda, kodwa mntanami angiyithandanga lento leyo ukuthi unqabe isipho esingaka sokuthi ukhulekana sithengele umuzi. Wathi ma, uyakhumbula ngesikhathi ngifuna ukushada umlungisi ngenkani ukuthi ubaba akavaza ngiphi ibusiso kodwa mina ngadaza inkani. Buke egcineni kwenzakalani, ulungisa akasekho, yonke into yahamane nje yaphihlika ma. Nami bengafuni ukuthi nalo muzi siphinde sithengele wona ebese-ke izinto ziyonakala ngoba ubaba akekho futhi ukuvuma ukuthi siwuthatheni noma cha. Wamane wathi uMazungu, kodwa lesi bekuyisibusiso ezivela kuMthembu ngoba asintshontsha phela imali. Wathi Nokubonga noma kunjalo asitholanga ibusiso kubaba ma. Wathi hey okay-ke mntanami ayikho inkinga. Sizohlala-ke silinde sibone ukuthi kwenzakalani. Iphela lapho-ke guys yanamhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.